Buke sikubingelele sikwamukele indaba enze ihora lokuqala emini lezindaba nizuthelelwe unkosazana wakwaDambuza Maguba nazo ezinohlonze emini nje. We have agreed that local government must be placed more firmly on the national agenda. Amalungu esigungu esiphezulu se-ANC avumelane ngesinqumo sokuthi kuzofanele kuvuselelwe ngokuphuthuma uzinzo komasipala abadonsa kanzima ezweni. Bavele enkantolo abasolwa abanye abasolwa ngokubhebhezela udlame esikoleni iMathediso Primary. Amalungu esigungu esiphezulu se-ANC avumelane ngesinqumo sokuthi kuzofanele kuvuselelwe ngokuphuthuma uzinzo komasipala abadonsa kanzima ezweni. Lesi siphakamiso kuphunywe nasemhlanganweni wesigungu esiphezulu obubanjelwe eBoksburg. Umengameli we-ANC uCyril Ramaphosa okunguye owethula inkulumo yokuvalwa kwe-NEC leGuhla uthe sibi kakhulu isimo esibhekene nabanye bomasipala. uRamaphosa ubalule ukuthi iANC kuzofanele ingagudluki emgomweni wokuphokophelela uguquko ngokuhlinzekwa kwezidingo zomphakathi ngenhloso yokuthi kuzuzwe nalezo zindawo ezizwa ngendaba intuthuko. These new conditions require that we be innovative and agile in dealing with the pressing problems of the people of our country in every locality across the length and the breadth of our country. iNEC leGuhla ithathe nesiphakamiso sokuthi kuzofanele kusondele eduzane nohulumeni kazwelonke emkhandlweni nakomasipala lapho kunokuhamba khona kancane kwenhlelo zokuhlinzekwa kwezidingo zomphakathi. We have agreed that local government must be placed more firmly on the national agenda because the performance of local government is vital to the success of our efforts to inclusive economic growth and to reduce poverty as well. Umengameli we-ANC uphinde waphosela inselele ubuholi beqembu eluthuli house ngokuthi kuzofanele bangazibekezeleli nakancane izenzo ezingabonakala njengenkohlakalo kumalungu e-ANC. The renewal of the ANC must be reflected in our everyday behavior, on how we conduct ourselves in public platforms, and what we post on social media. Let us not occupy headlines for wrong reasons. Let us be known for excellence and competence. Sivunywe nangoelethu nesinqumo esiphakanyiso wake waba umengameli we-ANC uThabo Mbeki sokuthi maqaliswe izithangami zomphakathi kuzwelonke zokubhunga ngokubuswa kwezwe. Njengamanje sinentatheli yendaba ze-SABC uSamkele Maseko obelokhu esibikela ngokuqhubekayo ku-NEC leGuhla. Samkele sikubingelele sikwamukele endabeni zasemini. Sibingelele siphinde sibingelele nabalaleli. Njengoba iANC yehlelwe kakhulu amavoti, yikuphi okuxoxwe ngakho kakhulu kulomhlangano? Okuxoxe kakhulu kulomhlangano waso isigungu esiphezulu se-ANC kade kumhlangano oqale ngempela sonto ngolesine yaze yaphela ngomgqibelo emva kalapho kwathi ngesonto ekseni kwaqala yona ke iNEC leGuhla okuyiyona ebiphuthula izolo lapho umongameli weANC ebeyivala. Isikhathi bekumhlangano wesigungu esiphezulu bebekhuluma kakhulu ngeenkinga ezikhungethe leli qembu okhethweni esiphuma kulona lo uhulumeni besifundazwe kanye futhi nohulumeni wakazwelonke. Siyazi ke ilunga lesigungu esiphezulu saleli qembu owangamele ezokhetho uMdumiseni Ntulu yena kade bika eletha umqulo ukuthi indaba iANC ingenzanga kahle kuleli ukhetho. Lokho ke ekuthathe ukuthi isigungu esiphezulu seANC sithathe isinqumo sokuthi sizobamba umhlangano okhethelekile wesigungu esiphezulu ngamakulasonto amabili azayo ukuthi bazobhekisisa ukuthi iqembu lenza kanjani. Bazobheka amagatsha eqembu bebheke izifunda bebheke izifundazwe ezalo iqembu kakhulukazi kuyifundazwe zaKwaZulu Natal isifundazwe saseGauteng eMpumalanga kanye neNorthern Cape lapho leli qembu elingenzanga khona kahle. Samkelo yikuphi abakholelwa ukuthi kufanele bakwenze ukuze balungise isimo? Indaba ekholela kakhulu ukuthi ingqalasizinda yaseNingizimu Afrika kumele isebenzele abantu abaningi, kumele kulethwe intuthuko kuphuculwe impilo zabantu abadla imbuya ngothi nabantulayo. Base bethi futhi kumele kulungiswe omasipala ukuze omasipala abafana nomasipala walana eGoli ohlulekayo ukuhlinzeka abantu balana eGoli ngamanzi kwenye inkathi behluleke ukunika abantu balana eGoli ugesi. Zonke lezo zinto kumele zilungiswe, kulungiswe ingqalasizinda, kulungiswe imigaqo, kulungiswe amadolobha. Makumele kuthathwe
kuthathwe udoti endaweni la kuhlala khona abantu lokho omasipala kumele bekwenze ngoba iyona into edale ukuthi abantu baseningizimu Afrika bengaphumi ngobuningi babo beyovotela leli qembu. Ingakho ke isigungu esiphezulu se-ANC kaphecelezi nakhona yona i-ANC lihutla ithe into ehamba phambili ukuthi kulungiswe omasipala nokuthi abantu behlinzeke ngenqalazinda impilo zabantu zithole ukuphucuka bese lapho kuzokwazi ukuthi abatshali izimali beze kulabo omasipala bezotshala imali omasipala namabhizinisi akwazi keke ukuthi adale amathuba omsebenzi. Samkele sengivala nje kungenzeka yini ANC ihlakaza izinhlaka zobuholi bezifundazwe ezingenzanga kahle okhethweni? Lokho iyona into ezodingidwa kabanzi abazobhunga ngayo kulamasonto amabili azayo lapho bezobe bambe khona umhlangano wesigungu esiphezulu okhethelekile. Siyazi ke kulombiko okade uthula uyena umphemba uMdumiseni Ntuli obheka ukuthi indaba leli qembu lingenzanga kahle okhethweni kuzobe kusebenziswa yona ke lowo mqulo ukuthi ake bebheke amagatsha namagatsha mothatha nje isifunda saseThekwini wonke amawadi alapha eThekwini ANC ihlulekile ukwawina. Mawuthatha isifunda esikhulukazi esibili Moses Mabhida phecelezi i-district yaseMgungundlovu i-ANC iwine amawadi amabili kuphela nalawo amawadi bawawine eMkhambathini. Lokho kutshengisa khona ukuthi babhekene nenhlekelele kusifundazwe saKwaZulu Natal. uPaul Mashatile oyisekela mongameli walo leli qembu simbuzile izolo ukuthi bazokuhlakaza yini izifundazwe lezi ezingezanga kahle. Wathi cha bazoya bayosibheka bese beqinisa beletha ubuholi obunye ukuze bezosiza lezi ifundazwe. Kodwa siyazi ke iANC make yajuba yona ke ikomiti elibhekela ukusebenza kwaleli qembu phecelezi NWC ihamba yokwenza umbiko ngeyifunda nangeyifundazwe suke belungiselela ukuthi hayi bayohlakaza lezo ifundazwe. Asibonge kakhulu Samkele Maseko. Lo bekuSamkelo Maseko ebesikhulumisana naye sibhekisisa kokunye okuphuma emhlanganweni wesigungu esiphezulu seANC osuphuthuliwe obubanjelwe eGruleni. Bavele ngaphambi kwenkantolo yeManchester Palm Ridge namhlanje abasolwa abane abasolwa ngokubhebhezela udlame esikoleni samabanga aphansi iMathidiso eMpumalanga yeGoli. Lokhu kuzemva kokusabalala kwevideo ekhombisa umbhoro enokungaboni ngasolinye phakathi kwabanye othisha kanye namalungu omphakathi kaHlehong. Njengamanje ke sixhumana nentatheli yeSABC uMbali Mthethwa okhona enkantolo. Mbali sikubingelele endabeni sasemini. Sicela usichazele kabanzi ngokwenzakala enkantolo njengamanje. Njamanje ngingaphandle kwenkantolo lo engisebenza nayo Calvin Dludla ongaphakathi enkantolo lapho kuvela khona laba abane abathweswe icala lokuthi babhebhethiseke udlame esikoleni samabanga aphansi endaweni ekuthiwa yiseKatlehong esempumalanga yaseGoli. Siyazi ukuthi bafikile abantu bezobhikisha ngaphandle abanye bekhuluma bebonisa khona ukuthi abajabulile neze basijabulelanga neze isenzo sakhe umuntu lona ozovela enkantolo njengamanje nabanye ke nabafika abazobeseka befika bekhulekela ukuthi akwazi ukuthi naye athole ibail akwazi ukuthi aphume khona lana ngaphakathi. Ngumba lenhle Mthethwa ngiyaziphindisela kini intambo. Embalenhle ngifuna nje ukubuza ukuthi siyawubona umphakathi uyabhikisha ngaphandle mhlambe zithini ikhalo zabo? Ikhalo zabo zikhala ngesenzakalo esibi sokuthi kubonakale umfundisi lona uPaseka Mboro Muthoneng efika esikolweni efika enza izinto ezenza ukuthi izingane zifike lokwesaba ziphinde futhi zibaleke izingane eziningi kuthiwa zivele zangabe sisafuna ukuphindela futhi esikolweni zathi zona ziyasaba ukuthi kuzophinde futhi kwenzeke lesasehlakalo esibonakala senzeka sibonakala siphinde futhi siholwa sihanjiswa endaweni lezi endaweni zokuxhumana laba baphuma abanye bakhuluma bethi bajabulile. Angazi ukuthi njengoba bethi bajabula ukuthi kanjani. Bazali bengithi angibuze kuhamba njani phakathi. Abazali naba besondela sithi nje sithole oyedwa wabo sondela sisibe sicela ukubuza ukuthi kuhambe njani ngaphakathi icala limlahlile. To 17 of August. Okay. A reminder. Remanded in custody? Yes, he's still in custody. He will remain in custody up until the 17th of August. Okay, nakho ke nizwile ke omunye obengaphakathi enkantolo ngenkathi kudingidwa lolu daba lo levela kokuqala yena lo
ongumfundisi uBaseka owaziwa ngoMboro Muthoneng kuthiwa uzohlala eStoksini kuze kube yi17 zika August yilokho okuvela ngaphakathi abazali bakhombisa ukujabula kakhulu ngalokho kwenzekile ngoba bebebona ukuthi lesehlakalo sisabisa izingane saphinde futhi zabeka impilo zeingane engcupheni kwenza ukuthi uhulumeni waseGoli owezemfundo afike zama ukuthi athole abantu abazofike baxilonga izingane ngokomqondo ukuthi bengasasabi ukuthi bafike esikoleni emva kokuthi babone ubuyena uBaseka Muthoneng evela ephethe ucelemba ezama ukusikaza othisha nabantu basemphakathini into yenza ukuthi izingane eziningi zisabe kakhulu nabazali ukuthi baphume ngobuningi besabe benzela ukuthi lokhu kungaphinde kwenzeke ngesimanga sokuthi kwenze ukuthi izingane zabo zisabe ukuthi ziye esikolweni ngiyiphindisele kunina intambo estudio. Asibonge kakhulu Mbali ngesikhathi sakho. Lowo bekungumbali mthethwa intatheli yeSABC. Owayeyiphini kaMengameli walelizwe neshoshovu samalungelo abesimame uDokotela Phumzile Mlambo Ngcuka uthi abesifazana abahlala endaweni ezilawula inkolo nesiko basengcupheni ungawathola amathuba alingana nawabesilisa. Uthi yize iningizimu Afrika isiyenze imizamo yokulingana kobulili usasemningi umsebenzi okusamele wenziwe ukuze leli phupho lifezeke. We are finding that around the world, women who are in countries where there is religious and traditional authority have a harder time. Women who are in countries where norms have been norms that are unequal have been accepted, struggle to break out against those norms. And in societies where those norms have not been fortified, women have a bit of a better chance. Sithathe qhu ezitolo kanti uMasibuye sizokuphathela udaba oluthi Mama was not just a colleague, she was a friend, a comforter, a mother. I remember a time in the phone in Semakaya, having spent some months in Namsebenzi, and she was like, I just crossed her mind. Alokho engene njalo amazwe enduduzo kulandela ukudlula emhlabeni komlingisi uKhona Chume odlula emhlabeni izolo. Sikubingelela sikwamukele uma ngabe usanda ngena odabeni oluphambili besibika ukuthi amalungu esigungu esiphezulu se-ANC avumelane ngesincomo sokuthi kuzofanele kuvuselelwe ngokuphuthuma uzinzo komasipala abadonsa kanzima ezweni. Lesi siphakamiso kuphunywe naso emhlanganweni wesigungu esiphezulu obubanjelwe eBoksburg. Mbukela sikhumbuza ukuthi lezi ndaba zikhona ku-YouTube na ku-SABC Plus. Ngena kuzo uzigcine ngamagama athi SABC izindaba nakanjani uzoyithola. Bangaphezulu kwegidi eziyikhombisa abafundi asebehlomlile ngesikhwama sabafundi iNSFAS. Nokho njengoba sanda isibalo sabafundi abadinga lolu xhaso nenkinga nazo ziya ngokwanda. Lokhu sekuphoqa iNSFAS ukuba iqale uhambo oluye ekhungweni ezahlukene ukuxazulula lenkinga. Sekuphela iminyaka ukukhokhelwa kwabafundi indawo yokuhlala kanye nezifundo kunezinkinga. Nokwaholela embhikishweni ehlukene ezikhungweni zemfundo ephakeme kuleli. Lokhu ke sekuholele ekutheni iNSFAS ibheke ezinye izindlela zokubhekana nalenkinga. Lokhu kubala phakathi uhlelo lokukhokhela abafundi imali yezinyanga zonke kumabhange abo njengoba kusalindwe isinqumo senkantolo. With the mechanism that we had, it was costly, it was creating all manner of problems in the system. There's a litany of complaints from students. We had to respond to that, and therefore we decided to use the direct payment mechanism using our banker. Emva ukuthi NSFAS ehlulekile ukukhipha imininingwane ebalekile edingekayo, umlawuli uthembise zonke izinhlaka ezithintekayo ukuthi imphumela yokucwaninga amabhuku ka-2023 kuya ku-2024 izokhishwa maduze nje. The 2022-2023 financial statements are being finalized. The audit of those is being finalized by the auditors. The 2023-24 financial statements, of which all other entities in the country have just finalized their audits end of July, and we're only going to be submitting as NSFAS. Kulindeleke ukuthi kuqale nohambo la iNSFAS iyoxoxisana khona nezinhlaka ezingosomabhizinisi okuyibo abahlinzeka abafundi ngeindawo zokuhlala. Izoqala eThekwini kusukela namhlanje.
Ungqongqoshe wengqalasinda kanye nemisebenzi kahulumeni uDean McPherson uthi uhlelo lwamanzi lamabhiliyoni lamarandi iLower Umkhomazi Bulk Water Scheme luhamba ngendlela. Uma seliphothiliwe lolu hlelo luzohlinzeka isifunda saseThekwini kanye nasoGwini KwaZulu-Natal. iLower Umkhomazi Bulk Water Supply Scheme ezodla u20 billion wamarandi ike yaba nezinkinga okukhona ukubambezeleka ngenxa yamamafia aqhwaga umsebenzi. Leli qembu lamamafia asuke efuna ukukhokhelwa imali ukuze avikele inkontileka esuke yakha kuleyo ndawo. Abantu abathathu kuthiwa babulawa okukhona nekhansela umnqobi Mlefe. Iziphathimandla komasipala zinethemba lokuthi bazohlomula uma ukwakhiwa kwaleli damu kuqhubeka kuhamba kahle. Siqale sithola amanzi. Amanzi azokhiqizwa la awu 100 million liters, 100 megaliters a day. uMcPherson uthi umsuka wakho konke lokubanga okuba khona emphakathini ukungaqondi ngalo 30% osuke useceleni okuhlonyiliswa ngawo imphakathi. It is a massive concern of ours. We have identified it as a big threat to further infrastructure projects. We are going to be convening a summit later on in September, where we're going to pull in the big construction companies. We're going to pull in the Minister of Police and Department of Police. We're going to pull in the Department of Justice, and we're going to say that enough is enough. Mlondi Khatebe, SABC News, eMkhomazi. Umholi we-EFF uJulius Malema usenxuse ukuba uqinisekiswe ukuthi akushaywa indiva ukudlula emhlabeni wesishoshovu se-EFF uMoshe Mphahlele. Umphahlele kusolakala ukuthi udutshulwe ngenkathi kunokungaboni ngasolinye phakathi kwakhe namaphoyisa kanye nonogada ngenkathi ehlola izindlu zesikhashana ngesonto ntambama eAlexandra eGoli. Inkonzo yakhe yesikhumbuzo izobanjwa khona namhlanje eAlexandra. Mphahlele bese emkhankasweni wokulwela ukuhlinzekwa kwedingo nqangi ngenkathi edutshulwa. Akacaca ukuthi udutshulwa amaphoyisa noma udutshulwa inkampani yonogada eyimele. Udutshulwe lapha ngenkathi ezama ukweqa udonga. These companies must go, both of them. How do they kill a person and still come here? Because they are contaminating the scene. Umholi we-EFF usenxusa ukuthi kwenziwe uphenyo ngokudlula emhlabeni kaMphahlele. We suspect that he was actually assassinated by the cartel which hijacked buildings. And he was there to say, you removed people from these buildings, we want to put them back and we must put the rightful people into these containers. Malema ubeyingxenye labo abebehambele emndenini kaMphahlele ukuyobhonga emswaneni. Somlomo womkhandlu waseGoli naye ubeyingxenye yabo. We've lost someone that was good in what he was doing. One, very active in council, but also someone that spoke truth to whatever matter he spoke on. Malema uthi kufanele kuhlomule abafanele kulezi zindlu zesikhashana. If you allow the flats to be empty for a very long time, you give room to criminality, you give room to extortion. Balandeli be-EFF baphume ngomningi ukuyokweseka umndeni kaMphahlele. Abaningi bazoba kanye nawo umndeni ngolwesihlanu uma sebekwa endaweni yakhe yokugcina uMphahlele eLimpopo. Kanti ngekudala nje uzoqala inkonzo yakhe yesikhumbuzo ololo mphakathi eAlexandra. Selokhu engene njalo amazwe enduduzo kulandela ukudlula emhlabeni komlingisi uKhoni Chume. uChume udlule emhlabeni izolo kanti ubese neminyaka engama-72 ubudala. Bathi baqemeke ngeqwantwala abasebenze nomlingisi uKhoni Chume. Chume udlule emhlabeni eneminyaka engama-72 ubudala kanti udlule emhlabeni izolo esibhedlela iGarden City eGoli. Omunye wabelingisi abake basebenza noChume, Ayanda Dawet, uthi uChume ubengumuntu wabantu futhi bebencela ulwazi kuye. Mama was not just a colleague, she was a friend, a comforter, a mother. I remember a time in the phone Semakaya, having spent some months in Namsebenzi, and she was like, I just crossed her mind. She's got nothing but love for me. Sifundo Dladlo sebenze noChume emidlalweni weshashalazi iGomora. Uthi bebebukela kuye besakhula baze bagcina sebesebenze naye. Uthuwile umuntu omkhulu. Silimele kakhulu ngesamaciko ngokudlula kaMamkhoni. Indaba nje ezisiphathe kabi kakhulu. Ngoba kuningi besikubukela kuye. Sikhula kuze kufike manje nathi singena endimeni.
ngithi nje ngicela ukudlulisa amazwi enduduzo emndenini ihlobo nakubangani. Umqondisi womdlalo weshashalazi Rhythm City Eric Mohani uThuchume wenze iqiniso kuzo zonke ikhalakani kezwa zona ukuba ayilingise. Mam Connie as an actor, she did justice to any character that she played. You know, the first time when we worked together on Soul City, I remember seeing her on set, and when they call cut, it's sort of me going back to reset, because when they say reset, you have to reset everything that they used for the previous take. And I was just gobsmacked and looking at this performer. Lo mlingisi obesemkantshubomvu ushiye emhlabeni ingane zakhe ezine. Silindo kuhle ngidi eindabeni ze-SABC. Luse phezulu uhwebo lwerandi ezimakethe emini namhlanje. Libiza u-18.32 edoleni lasemelika, libe ngu-23.31 kupondo, kanti lingu-20.02 ku-euro. Ipulo laseBotswana libiza u-1.35. Iphezulu inkomba yezabele JSE emini nje. Igolide libiza $2,397 i-ounce, iplatinum yona ibiza $917 i-ounce, uwoyela ongahluzika ubiza $77.60 umphongolo. Icala likaMbholo lizoba mhla zingo-16 ka-August. Mbukeli siyabalalisa kwamanje, sizophinde sibuye mhla ngesikhathi esiyisikhombisa. Umusa wenkosi ube nani nonke.